Inothula mntana mithule ngibusile esikoleni wayihluleke. Inothula mntana mithule ngibusile esikoleni wayihluleke. Inothula ndodakazi yami ngibusile esikoleni wayihluleke. Mntanami ngisaqala ukubuza ndodakazi yami ngoba ufunda ebusuku kanti nje ufundani. Ngisacela ukubuza nokuthula mntanami ngoba ufunda ebusuku mntanami nje ufundani. Ngane wathwena ebusuku niyofunda igeometry lo mntana kuyiyona yini kanti igeometry. Wathi wena kimi nje uyokwenza i-trigonometry kanti lo mntana kuyona yini trigonometry. Ngaleskhathi mina mntanami ngikuse esikoleni ngangilindela ukuthi uyobuya ne-matric certificate. Ngangibheka umalusi ihaya ma-birth certificate alengane lezi. Ngangilinda umalusi Enothula mntanami ungixoxile wakubazikubazela. Enothula mntanami ungixoxile wakubazingqondo yami. Enothula ngane yami ungixoxile wakubazikubazela. Wayithomile yalo yami wayekile yalo yami ngixoxile wakubazingqondo yami. Wayithomile yalo yami walalela abangani bakho ngixoxile wakubazingqondo yami. Enothula mntanami ungixoxile wakubazingqondo yami. Ngisacela ukubuza Mroza. Hayi uthi menkulu mfowethu ungabuza mfowethu. Kwenziwa yini vele kulezi ngane esizalayo sisiphoxa ngaka mntaka baba? Uyazi nje ngoba ngikhuluma nawe le ngane yami yiyo nje yayikho enye yoqala yokugcina. Uyuzi nobulala wami lo ngithathe ngayithi esikoleni mayifike esikoleni isibhizi siyadlala. Ngoba ngikutshela nje o mathematics mntaka baba baqhamuka kanje. O physics baqhamuka kanje. Ngisho geography bavela kanje. Awungitshela kahle kudalwa yini lokho baba? Nje mfowethu wethi menkulu engathi ngakubuleka ngakho noma ke uchazele khona. Angazi kuya ngithini umhlaba unzima futhi njengamanje ujikile ingane isalaleli futhi ayisezwa kodwa ke ungalahli ithemba mfowethu.